Ladies and gentlemen. Another one. They want peace. Mina ngaswena ke mina. I want problems always. Ngaswena kahle. Look at this. Yazi mawupotoza ihlathi zendoda engenantshebe. Ngathi upotoza izibunu. Izibunu. Indoda engenantshebe. Hayi, usis Florence. Igama yakho Zanele. Lesikole uDorothy. Awuzakhala madoda. Uzwe indoda wena uneslevu ingathi sithenze somntwana. No, uyabona manje niyadelela ngifuna ukunitshela. Awunantshebe. Awunasihluthu. Ulizambane nje wena. Yashayada. Ngeke ungene nasezulwini. Ungenantshebe. Hey, uyathelela. Nami ngiyakuthanda. Uthandani mfanele ongenantshebe. Yonke lento iyizelese. Hayi akenimeni. Uzuthi uyamthanda nje. Usho indoda engenantshebe. Ngingenaphi mina? Ngingenaphi? Indoda ibe nentshebe bafuthu. Intsheba uyiceleli yona iyafana nesishwapha. Njengoba nawe uneshwapha usithenga ngasayimilela. Guys, madoda anentshebe. Hayibo. Uthixo wadala madoda anentshebe. Hayibo aniphume bafaneni. Uyabona ma uyindoda. Kubalekile ukuthi ube nentshebe. Ngiyakuzwa nkabi yami. Ngoba ma ungenantshebe noma ukhuluma nje kuthiwa no siyanizwa bafana. Yebo. Noma ufuna ukukhuluma esibayini uzokuzwakala noma ungasemnyanga ethi cha. Yona iqinisile intshebe lena sayi mina ngiyayesa ke intshebe lena. Word of the day. Word of the day. Ivaleni ke futhi leyo ukuthi umfana ongenantshebe red flag leyo. Okay. Guys intshebe ayithengwa iyafana entseni shwapha siyayimilela. Ziyakhala. Hayi ziyakhala la ka TikTok. Hey, ziyakhala, siku loudspeaker. No one here is safe.